ivangeli kufanele kushunyayelwe lokuthiwa is a proclamation of the gospel. Number 2, ivangeli kufanele kufundiswe lokho sibiza ukuthi the explanation of the gospel. Number 3, ivangeli kufanele lenziwe lokho kuthiwa is a demonstration of the gospel. But the power of the gospel is in explanation. Ivangeli imana lesikhathi le-explain. Kuma-Pentecostal churches sasicabanga ukuthi ivangeli isikhathi amnalishumayela sisime ngenyawo sibhukuze phansi kuyitulo. Sicabanga ukuthi amandla evangeli lawo. But ngithole kamuva ukuthi ivangeli isikhathi abantu bethule bengekho emizini lingene kuwo bal-understand. Like image, against image. Against image. Like image kaKristu ngaphakathi kwakhe. Ngoba uthi uPaul ngokuqonda baseHebrew chapter 1, Christ is the express image of God's person. That's right. He upholds everything, all things by the word of his power. Namagama uma ufuna ukwazi uNkulunkulu obuKristu. Ukuthi uyi-image kaNkulunkulu. Namagama is incarnation. uNkulunkulu obuyile wangena kuhumbi yomuntu wesifazane, wazinciphisa wangena kuhumbi yomuntu wesifazane, wahlala 9 months ngaphakathi kuhumbi yomuntu wesifazane enguNkulunkulu. uMaria ivirginity yakhe ayiqedwanga uJoseph, yaqedwa ukuthatha noJesu. Hallelujah. uMaria wayengazi ukuthi njengoba khipha ibele encelisa nje ingane uncelisa uNkulunkulu. Wayengazi ukuthi athi uchamelani uphoshelani usho uNkulunkulu. Wayengazi ukuthi njengoba sihlangana amehlo lengane naye sihlangana amehlo omdala wensuku nomuntu. Wakhula ngoba wayenemission. Wayenembazalwane. Nikhuleke nami. Wayenembazalwane. Imission kaJesu wawuletha igrace ezosusa umthetho. Akenza umthetho. Ezosusa umthetho namagama ezosusa ukuthi awugcwalise. Awufulfile. For thina sonke namaJuda ezogcwalisela thina namaJuda sonke ukuze singaphili ngaphansi komthetho. Ngoba umthetho uyingozi, uyabulala umthetho, une-condemnation. But umusa uya-empower, umusa uya-supply, umusa uya-protect. Wesizabala uya-empower, kanti uya-empower, uya-protect, uya-supply. Umusa uyayikhulumela. Yingakho nasikhuluma ngegrace is not a topic. It's not a subject, but grace is a person. Once you touch grace, you touch a person, and that person is our Lord Jesus Christ. Once of grace, usathane uyathuthela athembe ngamanzi ngoba uyazi ukuthi once you tell people grace, those people they're going to reign in life. Like kings and queens. Amen. Above Usata, above Amatimo, above the sickness and disease, above poverty, above cases. No, my hero is wrong, above you all. Those people. Amen. Amen, Master. I guess it's from the Bible, Master. So kitchen number 1 is cut. Romans chapter 1. Again, Romans chapter in what I said Roma. In what you have said Roma Basalwani, powerful. Hello. Pauli evikela abezizwe kumaJuda.
ngoba amaJuda ayangakholwa asindisiwe kodwa ayeshumayela kulabantu baseRoma ukuthi iChristianity is the extension amagama i-law babeshumayela i-law ukuthi i-law iChristianity is the extension of the law ngamagama uma nje basensisiwe ningawushiya umthetho uthi cha no akufanele ukuphatha nokuphatha umthetho ngoba uJesu ugcwalisile umthetho wawushifta uoperate umusa kuphela amen manje ke wayevikela ke ibandla laseRoma kumaJuda ukuthi iChristianity is not an extension of the law akusi extension yomthetho kaMose iChristianity nje ioperate completely ngegrace ayingeni nongena ilo futhi thina bezizwa asihlangene lutho nelo ngoba zange sinikeze yona thina zange sinikeze ilo yehle lentabeni yaseSinai yanikeza uMose nabantu abayiza amaJuda kuphela hayi thina nasithatha ilo sifake ebandleni sifake into eRoma engaqondeni nathi Hello. Hello. Ngamagama mhlawumbe ilo entabeni yaseSinai ngaphansi kwentaba kwafa abantu abawu-3000 mhlafika ilo Hello. Amen. Wabekadini kuMose uthatha ilo wafika abantu bezitholela egolide wathuthela washayithela egolide kwavula umgodi kwabangena abantu abawu-3000 phakathi emgodini bafa bonke But when Zion, in the Mount Zion, what number someone when was the grace in the Zion? Hallelujah. Hallelujah. I'm a passport was the use of about 3,000. Amen. Just one down. The person is the Zako's operator. Lapho esayinto zakhona sioperator ngaphansi amen lapho ke thina sikhe entabeni yaseSinai sisentabeni yaseSiyoni lapho khona igidigidi zengilosi lapho khona ukufafaza kwegazi lapho khona iprosperity lapho khona success lapho khona inkululeko hallelujah we are free forever now the we are free forever from the devil, from condemnation, from sickness and disease, from our body. Adini ukuthi umkhulu bamloya umkhulu wajabusela kubaba ubaba wajabusela kithi iqalekiso lezi esuka lemuva asihlanganise lutho nawe kule ntaba yaseSayoni. We are free forever in this mountain. Ngisakhaza ekhaya kwami ngincane mfowethu ekhaya kwami wathi nakufika umbuleka le ndaba ye-grace kwakunamagundane ayegijima phezulu ufuna ukubalekisa ngonje kwakunamagundane ayegijima phezulu kwesilinga kwami nasembini sihleli nevakashi ukugijima amagundane phezulu amanye abhora isilinga afuna ukuphumela ngaphakathi endlini amanye agijima makhulu marona nasifake latex sifaka nomuntu omnyama sikuba nephalishi enesobho sikhuphula abafana masivulela isilingi sifaya ngaphakathi sivale awuze wonke ushevu ungafuneki ngwana kitchen futhi yina ngabona khona ndabathinda ndamakunda lawo ademonic khona makunda demonic khona amaphela nje afuna demonic bathi uyaspray nje afuna
the gospel of grace. So understand we are the righteousness of God in Christ. And we confess that we are the righteousness of God in Christ. And the grace of God is sufficient for us. Sadness confess aloko. Amakundane ngaphandle kwe-text. Anyamalala onke. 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 Angisabona lenkanyeke elikrosayo umnyango. Lenkanyeke elithi angisabona ukuthi kuze kwenamhlanje. From 2015 u-2017 lo angaze ngibone lelodwa ke igunda lenqamula kwami. Amandla righteousness. Amandla grace. Hallelujah. Lala emsibeni uzwe nje isifo sihambele. Uzwe ne high ne-low iphela. Uzwe noshukela uvenisha. Because of the righteousness of God in Christ. Hallelujah. Akufanele isifo sihlale emzimbeni wakho. Amen. Asifundeni bazalwane ngesikhathi. Ujabule nami? Amen. Uzofunda verse 16 no 17. Uzofundela phethe King James noma phethe Amplified. Ithi ngesizulu ngokuba anginamahloni ngevangeli. Anginamahloni ngani? Ngevangeli. Ngokuba lingamandla, ake lithi lingamandla. Lingamandla. Alinawo amandla lingamandla kaNkulunkulu. Kube yinsindiso kulo nalo njani okholwayo. Kumjuda kuqala nakumGreki. Ngokuba ake nithi ngokuba. Ngokuba. Ukulunga. The righteousness. Ukulunga. kaNkulunkulu. Wambula kulo. Uvele ekholweni. Uyise ekholweni. Njengokulotshiweyo. Ukuthi. Olungileyo. Onjani? Uzokuphila ngani? Ngokholwa. Amen. Ngisiniswe 1977. Ngathi vame ngoJuly. This year ngihlanganisa 40 years ngisindisiwe. Sifunda leli verse. Ngobazalwane. Leli verse lekade sifunda. Silishumayela futhi. Lishumayela ebandleni lakithi la ngisuka khona yasenza khona. Uyayedwa. Kuze kube benyaba bathi lo bafundi beshumayela ukuthi noma hloli ngevangeli. Kodwa uma emlonyeni uthola ukuthi abayichazi them Paul wayisho. Bakhondema abantu. Bakhuluma indaba yokuthi bazoshaya isono sifuna ngomnyaka. Emavika phindile ngikhuluma ngesono ebandleni. Ngibhize indaba yesono ukuthi yini isono. KaMkhulu uzongisiza lapha ngithi usithatha. Kodwa ngiyayinamhlanje. Paul, I'm not alone in evangeli. It's King James. I'm not ashamed of the gospel. I'm not ashamed of the gospel. Gospel. I get the gospel. I get the gospel. Mama Tamasa gospelisa. That is gospelisa. Ngasi gospel. Yes, that is gospelisa. Ngasi gospel. And the good one. Kono music wa gospel. Kono no la makula kono kulwayo. Akusi